At that moment ngangingasebenzi nginalo ukuthi manje sengiyasebenza. Manje ubona ngathi isidingo sokuba khona kwakhe empilweni yami kuzoba ngizama umehluko. Because right now ngistable ngiyakwazi ukuzenzela izinto lezo ongenzela zona wabona kungcono ukuthi uyithathe. In other words wena shuzo njengoba uthi ubona kungcono ukuthi uthathe izinto ongithengele zona. Awuthi uyangivalela nje lezi zinto engiyidinga ukuthi ngingabe nazo. Shuthi impilo ngiyisaqhubeka. Ngiyanibingelela lana kubabukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStofuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi Love Back. So ke njengoba ubhuti wami ela, caca banzi ukuthi khona lo muntu lo asafisa ukuthi abe naye kwezothando kuyikona ukuthi ke bahlukene and uzomncenga la. So ke asike simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sawubona kanjani? Yebo nje usisi. Ngiyaphila. Uba ubhuti Sibonga? Umbatha. Mpatha, Mthiya. So ubuye kuphi ngokuhlala? Hayi ngibuye eMlazi. Ukhulele khona vele? Alright, ake ungithathe ngibeke ungichazele ngophesini wakho obuthana naye usafisa ukuphinda ubuyelana naye futhi ukuthi nahlangana kuphi kwakuyinini and nahlangana kanjani. Lo usisi lo ebengithandana naye. Hayi indawo esahlangana kuyona sahlangana khona emall. So mina njengesoka ke umuntu ovelo oyidlulelayo yabo oyilentolo. So ngabona emall eMlazi. Yebo. Ngikwamnyando lapho right. Okay. So ngumuntu velo odlulayo. So ngabona lembali ngathi hawo usesomuhle kanje kanjani. Awubona iblogu. Lihamba li1. Hayi uhamba nabangani bakhe. Okay. So nami ngaba nalokho uthi okay lamanqamu namhlanje. Hayi. Okay. Hayi usisi hayi ngimngeni lo approach ngithi ngebabingele eqala sanibona nenjani. Kanjani umzuzwana lo sisi abathi akunankinga. Okay. Sakhuluma nosisi so ngambalibe udaba lami naye wabona ukuthi okay it's fine. Yeah. Ayi usisi ke kuumuntu o right yabo. So be right nje kanjani umuntu okhululekile njengami. So yonke into engenzayo like iyamesha ngoba nami ngumuntu okhululekile. Mengikhuluma uyakhuluma mengenza ukuthi uyakwenza ukuthi ayelo lo muntu lo uthi uzomncenga ukuthi okay sisi kanje kanje. So umuntu okhululekile nje. So okay. So ke ehlanganeni kwenu ngeke washela ke wakuzwa nase niyaqala ubudlelwane benu. Yeah. All right. So usisi lo mawumbhekile ngesingawe umuntu nje ongamtshengisa abazali bakho umndeni wakho abantu abadala kunawe abakukhulisile. Yeah ngoba umuntu ohloniphayo. Okay. So njengoba ufuna ukubuyelana naye shuthi indaba iyophelela emshadweni. Ngicabanga kanjalo. Okay. Khabe ngabe iziphi izinto ezinhle oyikhumbulayo enenzelene izona noba u2 kubudlelwane benu? Engikhumbulayo mina saphuma out saye West Coast so kwakushisa lo masizini. Ngicabanga ukuthi December nyaka odlule. Akushisa so saphuma West Coast kwabamnandi saqhumisa no champagne lapha emahotela. Ishampompo. So kwasaqhumisa wena champagne kwamnandi jacuzzi yabo so sangcebeleka nje kwamnandi yabo sishawa umoya wolwandle. Senesikhathi seneminyaka emingaki nikubudlelwane? Ngicabanga ukuthi unyaka wesifolo. Bese unyaka wesifolo. Yeah. Nahlukana nini? Sihlukane khona kulonyaka lo. Nesikhathi singana nahlukana? Ngicabanga ukuthi inyanga ye7 le. Oh okay. Mana ke uthela umuntu lo bese nohlanganisile 4 years naye. Yebo. And uyamthanda. Ngicela ukubuza umbuzo ungacabangi. Uvela ungiphendule ngithi ngiqeda ukubuza uvela uphendule. Ukuze kuzoprove uzongiprovela ukuthi lo muntu umthanda impela and senohlanganisile 4 years nendawo. Yini nibhede yakhe? Ngikubambile. Ngikubambile. Yini oqala uyicabange kumuntu omthandayo and osuhlanganise nayo 4 years usacabanga ukuthi konje uzala. Cha phela umbuzo wakho nami ngingawulindele ukuthi hawu kwakuthiwa ungalindele nombuzo umuntu wakho nje. Funa ngikhumbule ukuthi nakho yabona njengoba ngisheshe ngakuphendula uthi shebede naye. Nizala nini ke about 26 ba? May. Oh okay. Yeah. All right. Umshaya iminyaka mingaki? 3 umdala kakhulu kunaye.
Awu Vele umdala ku 3 years. ayimncane 3 years. Hayibo umdala kabi. Umuntu 3 years phela uyakhuluma. So wena wafika emhlabeni wena usukhuluma usumdala. Hawo. Kodwa kushintsha lutho lokho. All right. So ke iMike, mawuthi kushintsha lutho kanjani? Kanti uba umdala uyena umdala kunawe? Imini ngimdala. Oh, wazwa ngithusa. Okay. So ke yini ke sinixabanisa ke? Niqhathwa yini lesingena phakathi kwenu noba uthi because beni ukukhombisa ngazo sibeni right noba uthi nindawonye kuthando lwenu yini manje le esiyinkinga esiyenza ukuthi namhlanje uhlale nami la uzocela uthando futhi nixatshaniswe yini sisi lo daba lukhulu yabo. So before sihlukane nje lezi inyanga nje sisizohlukana. Olo usisi bengenze into engayiqondi. Kanjani? Like njengoba kuumuntu mina osebenzayo yabo ngiyabheja ke mina yabo. So umuntu osebenzayo ngumuntu owazi ukuthi okay intombi yami ngenyanga ngimineze imali engaka ngikwazi ukuthi ispoil yona mengisemsebenzini. So khona losuku lo sahamba ngalo saphuma nje saya ku gateway sasukuyisha la angcane umoya. So usisi njalo mengihamba yabo mengithi ngiyahamba nje uvele ahlangane angazi noma omel based noma ubani abafana nje engabazi nami angazi angitshene ngapha bembingelele bethi sawubona yabo umuntu mhlawumbe umuntu mekubingelele uhamba nomuntu wakhe athi sawubona unjani yabo athi right bethu so baxoxe abantu nje abaxoxayo so ukuxoxa kwabo mina bengingakuthandi yabo ngoba nakhona ukuxoxa kwabo kunakho ukusolisa ngoba even mexoxa nalabo ubhuti labo bengathi kube khona izingxabano njengabantu abathandanayo yabo. So lapho ke njalo mengihamba nje naye nje kuba khona lokho ukuthi uzohlala labangani bakabafana ababingelene ngize nami ngifele umcabango ukuthi khona okurong la. Hayi ngelunye usuku ke ayisesendlini ke hayi ngimbuze ulo usisi ukuthi yazi ethu angikho right ngento eyenzakalayo. Njalo wena labangani abafana and futhi nasefonini ngikwazi ngavula ifoni yakhe ngihlala namagama olinto osanele ngithi hayibo oba lapha ayusisi anganginezi ilo incazelo ukuthi oba lapha yabo. So and ke futhi ama message endlela engiwabeka ngayo ila message la akhombisanayo ukuthi labantu basebudlelwaneni ngocansi. So ngibona oBrinjol na uMampentshisi la ngimbuza okay ngiyakuzwa lokho but lokho kwamabhinjo noma amapentshisi kungena phi kwenkulumo yenu le eniba nayo la ku WhatsApp ayo sisangele le angacaci nje udaba lakhe. Hayi nami kufike ekutheni la ukuthi okay mina vele ngumuntu onenhliziyo encane ngiyaciyeka so udoda ngizwani nawo. So kufike ekutheni la ukuthi okay yazini hayi sekwanele manje. Hayi khona la ngafika khona ngiyacabanga ukuthi ngakulona ngangishayele kancane so igazi lagxabha nje singathi ngifuna umbuza kahle ukuthi kwenzakalani yabo. So ngambuza sahlala nje phansi ngambuza ukuthi oba lapho ngoba phela angikhumbuli yonke leminyaka wena ungitshela ukuthi nabangaba abafana ayusisi angitshela ukuthi hayi ukuthi nokuthi ayike inkulumo ithi igejane lapho ugejana wami lapho ngiyabalisa ke manje ngibalisela ukuthi okay into zami wena ngikuthengela ukuthi and futhi before mina ngihlangane naye ube umuntu vele ongekho right elo esimini seyimali ngoba beyamnaka iphinde libhobokile yaxolisa okulo okufalo. So ube umuntu okanjalo so mina kube umuntu vele omthengela izinto yabo. So ukudinwa kwami ayi ngoba afuna ungiphendula thatha waswana wiki iweave maphenti jean mateki nje yabo sixabana so ngalowo busuku lobo yini eyenza ukuthi uthathe izinto ngoba nakho nixabene uthathe lezi zinto wamthengela zona why ngiunderstand kona ukuthi uthe ubudiniwe but mawudiniwe yini li esiyenza ukuthi uthathe izinto wamthengela zona kanti ongeva umthengela zona kusuka enhlizweni na ya phela into ngiyamthengela umuntu yabo akunankinga. Inkinga ukuthi ukwenziwa isilima yabo. So ukwenziwa kwami isilima nami imicabango yami imicabango yami yabo mudiniwe wenza noma yini. So umcabango wami ukuze ngingamshaye ngoba ngiyindoda kufanele ngishaye umfazi
angithathe khona lezi zinto lezi enginazo yabo ukuze ngizothola ukukhulula emoyeni. Athi okay fine, vele ngayithatha izinto, ngayithatha-ke so sagcina-ke sekuphela kanjalo. So njengoba ufuna ukubuyelana naye, mase kuthiwa uyavuma ukuthi abuyelana nawe, okay shukran sharp. Ngiyazi ukuthi ngenhlezi i-relationship akuhlezi kuhlekwa, akuhlezi kumnandi, vele niyagejana and nisazogejana vele. So usazoqala phansi uphinde umphuca izinto. Mangasathi manje yes ngiyavuma ngiyabuyelana nawe. So mina gejana usazoqala phansi umphuca izinto emthengela zona futhi Cha. okuyinto enihlukanisile njengoba uthi nihlukene. Cha, hayi ngeke kusakwenzeka ngoba nami engakusho sengifundile emaphutheni ami. Okay. So ngeke ngibe nalo ukuthi uthi ngithathe lokho yabo. Kodwa uzothola indlela entsha yokuthi umphanishe futhi. Mephinde nihlukanise lo ndlela. Shuthi niyohlezi niyahlukana niyabuyelana, nahlukana niyabuyelana, nahlukana niyabuyelana. Ayi nalokho-ke lokho kokuhlukana-ke hayi shuthi-ke ngoba phela wonke umuntu uyadeserve ithuba lesibili. Hayi kwabheda kwesibili hayi shuthi khona. Ngiyakuzwa. So njengoba usinikeze inamba yakhe, ukhona njengamanje studio. Yeah. And angazi noma wena ukulungile ukuthi simbize khona uzokhona ukukhulumisana naye buso nobuso. Hayi anginankinga. Ngimlanda. Yeah. Alright. Cosilandelayo. Alright, siphinde sinamukele babukele lapha emakhaya kuhlelo sibize ngokuthi iLove Back. Nangakusisi ukhetha ukuthi asijoyine noma ke ekade engazi ukuthi ubizoba kodwa ke ngiyazi ukuthi mhlawumbe ubuso uyabazi mhlawumbe abazi asazi sobona phambili kunjani? Ngiyaphosisa njani? Ngiyaphila nami. Uba usisi sibonga? Wadanca. Danca. Yebo. Babuya kuphi abantu bayadanca? Eastern Cape. Oh, alright. Kukhulele khona vele. Yebo. Ubhuti uyamazi? Yebo ngiyamazi. Uyajabula umbona? Angeke ngisho ukuthi ngiyajabula. Hawu, kanjani manje? Ngigcina umbona sahlona ngekuhle. Oh, awuchazekanga. Yeah, ngasho kanjalo. Oh, alright. So njengoba ula uyena obhalele kwishow ngesimanga sokuthi khona afisa ukukhuluma nawe. So ngicela nguphe nje isikhathi sakho umuzi ukuthi kahle kahle ubizileni. Yebo. Ngicela ukukhuluma naye. Sawona mpilo. Yebo njani? Njani hayi ngiyathemba ukuthi uyaphila. Njengoba ubonayo la sengikubiza khona amakhamera. Ngiba labantu ababe back life ngibabhalele inhloso ukuthi sikwazi sisilungisa izinto. And indlela sagcina ukukhuluma ngayo nawe last time sikhuluma ayibanga kahle so bengifisa ukuthi silungise izinto and nami ngiyabona ukuthi okay ngenze iphutha ngendlela engenza ngayo last time. Silungise izinto ndlela yinjani? Ukuthi ayibe ngithini sibuyelane yabo. So bengifisa ukuthi silungise la okubhede khona sikwazi ukuthi siphinde futhi sibe ile couple le ebese iyona ekuqaleni ngoba engakusho ukuthi indlela akusafani njengoba awukhona nje sekukhali ibhungane. So bengicabanga ukuthi if singakhuluma mhlawumbe khona singaphuma nakho. Motho sibuyele kule couple beyisiyona ekuqaleni okuphi ushintsho oluzoba khona? Ushintsho ngengisho okuningi but ngizoba nje umuntu oshintshile yabo. So njoba ungibona nje mina ngumuntu othandayo oshesha uqasuka. So ngisaba yilowo muntu loyo. So ngimisela ukuthi ngishintshe indlela zami ukuthi ngibukwazi ukubuyelana nawe. And nalento yokuthi njalo mingidiniwe yabo sixabana ngithatha izinto cha ngeke ngisakwenza lokho. Njoba nje ubona nje ukuthi ngize ngikubize la kwi-TV. Shuthi khona indlela osuzokwenza ngayo. Kanjalo. Mina ngifuna ukwazi vele from ukuthi uzungithathele izinto sokuyithengile into ongayithengile from ukujuleni kwenhliziyo yakho sewuyithenge ngoba ungithandela yona noma ubona ukuthi ngiyayidinga but then mase uyithatha sesixabene usubona ngathi isidingo sayo ukuthi angisayidingi like cha nami imizwa ngayithini into imizwa yokudinwa. So uma udiniwe imicabango yakhe iyagijima. So uthatha noma iziphi inqumo. And nami indlela engidine ngayo ngangumuntu engathi nje
ngathini ngathi ngizokubeka isandla ngathi okay othi ngambeka isandla othi ngithathe zona lezi zinto lezi ayidingayo okuzona impahla so anami ke ngihamba ekhambeni wesikhathi ngathi okay hayi ku wrong look ake ngizama ukukhulumisana nawe ngibone isiphi indlela esingaya ngaphambili. Hey, angifuni ukungashashi mina ngimangazi because phela ungithengela izinto at that moment ngangasebenzi nginalo ukuthi manje sengiyasebenza manje ubona ngathi isidingo sokuba khona kwakhe empilweni yami kuzoba yenza umehluko because right now ngistable ngiyakwazi ukuzenzela izinto lezo ongenzela zona wabona kungcono ukuthi uyithathe. In other words wena shuzo njengoba uthi ubona kungcono ukuthi uthathe izinto ongithengele zona awuthi uyangivalela nje lezi zinto engiyidinga ukuthi ngingabe nazo shothi impilo ngiyisaqhubeka. Cha hayi kanjalo ukuthi nami ngangicasula ukuthi njalo uma ngikubuza ngalabafana laba abakuWhatsApp awunginezi impendulo eqondile ukuthi oba ubazelaphi wazi kanjani nabo so kungithathela izinto kuzosiza ngani because ongangithathela izinto kulabafana labo bakhulumela mhlawumbe ngibuye ngihlala nethi ozongithengela lezi zinto ezithathile lezi zinto ayithatha wazenza kanjani asakhona lapha endlini ngiyibekile uyibekele ba ngiyibekele wena ukuthi mase sibuyele shothi mangingabuyi nika omunye ya ngeke ngineze ezakho lezi zinto lezi cha mangingabuza zenza njani hayi shothi so khona ukuthi sengizoyidayisa ngoba phela ngeke ngidlale lezi zinto ngoba phela ziyimali ziyabiza ayi shame kahle lo uthando siyalwina kodwa angiboni awusamthandi awumkhumbuli uyabona uyithekile ayi ngisile so uzizwa kanjani ngokuthi athi angeke asafisa ukuba nawe uzothanda ayikona kubhlungu ubhlungu kuyazwela nami bengayilindele lempendulo bengitshela umuntu ovele ozoxola sikwazi kube khona inqobo phambili kona ubhlungu and into ebhlungu kakhulu ukuthi kuzothatha isikhathi ukuthi ngithole umuntu ofana njengaye ngoba amantombazana manje kunzima nje ukuthola nje umuntu owazi ukuthi akulalele akakuhloniphe. Ngiyakuzwa usakhona umunye umuntu uthanda naye kulo 7 months ngisho ngithi yeah but then ngeke ngisho into serious yeah okay mhlambe awuthandi ukuthi uphinde ubuyelana naye ngesimanga sokuthi ukhona lo noma ngabe kuthiwa akekho serious kodwa ukhona noma awusathandi vele kwathi ubengeke ubungeze ubuyelana naye. I think nokuthi sokukhona omunye umuntu kunomthelela because I'm not a cheating type. So manje masezobuya yena ngimenze njani lo sekhona kumele ngimiye ngithi ngoba sebuyile ke wena sala so that is not possible. So noma bekuthiwa ukunikeza isikhathi esingakanani sokuthi uphinde ucabange ngokudlelwana benu vele ayikho into ezocabanga usafuna ukuba naye. Inkinga I know for a fact ukuthi ngiyaza ngilinde naye ukuthi ngicabange and surely naye senomuntu empilweni noma engekazasho. Uyezwa ngisho ukuthi ufila kanjani? So ngicela ukuthi ngivele ngigoqe la ngesimanga sokuthi ayikho inqubekela phambili. Ngiyaxolisa ukuthi ngingakwazi ukukusiza. Anginankinga mina ngijabule kakhona ngikwazi ukuthi ngithole ithuba ukuthi ngikhulume naye. Okay. Manje izinto omthengele zona njengoba uthi uyibekile uzomnika zona ngoba nakho vele wawuthengele yena kusuka enhlizweni noma ngabe kuthiwa uthi akasezobuyelana nawe uzomnika kodwa impahla lezi. Konzima usho lokubathi angeza azoyithatha. Okay. Yeah. Right. Uzulu thini? Ngiyamuzwa. Uzohamba uyithatha? I'm not sure. Because phela lezo zinto sengayi replace. Because ngithengele nami ngoba ngiyithanda. Mbukela lapha ekhaya kuyacaca ngazuthi sizogoqa la ngesimanga sokuthi ucu asahlangani kusami and azikho ezinye indlela engibonayo ukuthi ngase zisize ukuthi ucu liphinde lihlangane futhi. So ke ngiyacela ukuthi ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.